Umndeni wakaSigubudu awazi nokuthi uthathe ini uyihlanganise nani njengoba uhanjelwe umama nobaba nezinye izingane. Ingane esinde kule ngozi umzukulu wakuleli khaya ononyaka nezinyanga eziyisishiyagalombili ezelwe. Hayi lokho okubese kusehlela lapha kube ngaphekwa amandla. Esingazi ngathi ukuthi leli ifu elingaka elehlele idwala elivelela qeda umuzi lehlaze lathi libheke umuzi. Kuthiwa into kanjani ukuhamba ngomuntu siyazi umuntu uvele masela emhlabeni singabendlulana kodwa hayi ngale ndlela lena. Umasipala waseNquthu uye kobhonga emswaneni kulomndeni wethembisa ngokuweseka kuze kube ubeka abathandiweyo. Uzisa ubuhlungu kakhulu-ke uma sesiza ukuthi endaweni nathi esikuyo nesisebenza kuyo nesesiwumndeni njengoba nasikhetha sababaholi nje sesiwumndeni wawo wonke umuntu waseNquthu. Ubuhlungu obusuke bavelela usuke busithinta nathi. Le ngozi enyantisa igazi ebibandakanya itekisi neloli yedlule nabantu abayisishiyagalombili, abantu abadala abayishumi-nantathu kanye nezingane ezinhlanu. Leli tekisi lalikhuphuka ngo-N3 libheke ngasemzileni oya eFree State. Imbangela yengozi isaphenywa.